binibingelele ohlelweni lanamuhla kwi-ASMR. Namhla sidikida udaba lwesintu. Thokozani emakhosini. Okay, namhla udaba lanamhla limayelana namafufunyane. Ayini amafufunyane? Amafufunyane izilwane, amafufunyane izipoki, amafufunyane imikhofu. Njengentombi yakaZulu e-KZN, amafufunyane ikakhulukazi umbone umuntu onamafufunyane engathanda ukuhlala nabanye abantu. Umbone umuntu onamafufunyane engawuthandi umsindo. Umbone umuntu onamafufunyane akawuthandi umkhuleko. Umbone umuntu onamafufunyane uthanda nje ukwenza izinto ezine-negative impact empilweni yakhe. Sokwazi futhi emakhosini. Okay, amafufunyane ikakhulukazi umuntu onamafufunyane uphathwa ikhanda lingapheli, siyezi, indlebe, umsindo ongaqondakali ey'ndlebeni. Kwesinye isikhathi usizi olungapheli, uzizwe nje ungathi ungakhala, umemeze, ungazi ukhalelani, umemeze nje. Sithokoze futhi emakhosini. Amafufunyane ngabe ayalapheka yini? Yebo, ayalapheka ukulapheka, kodwa kona kuthatha isikhathi impela, futhi isikhathi eside ukulapha amafufunyane. Ngoba ayagoloza, imimoya elwayo, imimoya, bavusa imimoya engalungile, imimoya enenkani, imimoya eyathunywa, imimoya efakwayo ukuthi okay, hamba uyongena kulo muntu usibani wakazibani, uhlale kuye, uzinze, ungayindawo. Ngoba amafufunyane vele bayawatshela ukuthi okay, uma ufika empilweni kazibani wakazibani, basho i-name and surname yalowo muntu. Ufike uhlale empilweni yakhe, umoshe lokhu, umoshe lokhu, umoshe lokhu. It's either bazokuchithela umshado wakho, bakumoshele usuxabane ney'ngane zakho, noma phela bawafake kuwe. Uma befaka kuwe le mimoya iya-control-a, izokwenza nje ukuthi nawe iy'ngane zakho ungay'thandi, ungay'funi, ukhulume amagama ozoy'sola ngawo, izinto ezikanjalo, ungawufuni umndeni wakho. Noma bafuna ukuthi impilo yakho nje ibe useless, noma bafuna ukuthi ube yiphara, uhlale emgaqweni, impilo yakho nje bakubulale ukuphila. Njengoba ngisho, nithokoze emakhosini, umuntu onamafufunyane basuke bembulala ephila, bakungcwaba uphila ngebhokisi likamoya. Uyaphila, ushonile ngapha. Uzobona izinto zakho zingalungi, amaphupho akho ayavaleka, awuthongi ngisho ukuthonga, yonke into yakho nje imnyama. Awutholi umsebenzi, awutholi isikolo, awutholi umshado, kakhulukazi uma bengabe bekushadise nawo lowo mafufunyane kuba nzima kakhulu. Abantu besilisa bayabaleka, nabantu besimame bayabaleka. Ngizozinza kakhulu-ke kulolu daba uma ngenze enye i-ASMR storytelling. Ngichaze kabanzi ukuthi okay, uma bekushadise nale mimoya, isixazululo ngabe sikhona, yebo noma cha. Njengentombi yakaZulu, amafufunyane isikhathi esiningi bawakhanda ngenhlabathi yamathuna. Kuyadiphenda ukuthi okay, amafufunyane basebenzisa umkhofu, basebenzisa iy'nambuzane lezi zenhlabathi yamathuna, ney'poki, yonke nje leyo mimoya engalungile. Ngoba the time amafufunyane ikakhulukazi uma bewufakile emzimbeni, isikhathi esiningi ahlala ekhanda ngoba ikhanda lisebenza kakhulu emzimbeni womuntu, ikhanda lisebenza kakhulu. Uma bengawafakanga ekhanda,
ahamba nasenhlizweni, adile kakhulu nezinto oy'cabangayo. Angithi azokumoshela abafaka ukuthi azomosha, azochitha, azo-destroy-a impilo yakho, azoyichitha nje, ube into yalutho. Nenhliziyo yakho icabange nje yonke, uzocabanga nje zonke izinto eyi-negative ngempilo yakho, inhliziyo yakho, nayo yonke into yakho. Ngizoyenza-ke u-part 2, ngicabanga ukuthi izinto ey'sizayo ey'ncedayo ukuthi zidambise amafufunyane, zixoshe amafufunyane, zilwise amafufunyane, ziveze amafufunyane. Ngizoyenza u-part 2 wale video kabanzi ngamafufunyane. Sithokoze emakhosini, sibonge. Ngizothi ngingajabula ni-subscribe e-channel-ini yami so that nizobona u-part 2 wale video. Ubuntu ngubuntu ngabantu. Siyabonga.